Angixhumani izwa. Angixhumani naye uma wengane ngqo. Ngixhumana nomuntu ebesondelene naye omaziyo ukuthi njengamanje usehlala lapha. Ngoba ngitholisisa kahle uma wengane ngathi akasahlali la bebehlala khona usewasuka wayestay. Mawukuthi siyahamba mina nawe sisaya kulo mxhumanisi kuyimase yakuma. Yabona Ish, okuhlungu kakhulu nomama umntwana lo bese ngithi ngimtholile nawe sevele wasuka walahleka kwale ndaweni. Angisazi manje ngenze njani baba. Manje mhlawumbe khona ungawazi ungicebisa khona njengendoda ukuthi ngenze njani simini sibhekene nalesi ngoba manje imizamo yami ngihlulekile manje. Ithemba lami lokugcina bese nginalo bese kuyena ngusimangele uma umntwana. Manje nawe uvele wahamba ngazi ngenze njani baba. Ukuthi izoba yini ngempela ngeke uqhamuke uma wengane sithi hayi sizofuna ingane angeke uzokwenza ngoba nayo seyikhulisele uyazi ukuthi wayithola kanjani. Samele ukuthi uchaze kabanzi ke ngiyazi kunembuzo ezoba khona nje pha kuyena okuzomela ukuthi uyichaze. Ingane yami sikhule kangaka. Ukhulekani? Wawuzohlulwa yini ukuthi uzikhulisele ingane izibe ngabe uhamba kuba iphika ngabe uhamba uthi lokhu uyifanisa uthi inyanya wiphara wena kazi uhambe landa indaba zethu sisi hayibo sombe leso Yazofana nogogo kanjani? Uzofana nogogo ozala ubaba isho. Buka imisebenzi yakhe amanyala akhuleka. Kukushiwa ngempela ukuthi ingane uma uyiphikile ifana iphumi wena. Akunthuli. Ngeke nje mina ngize ngithule. Ngeke ngithule wena nawe amanyala uyalanda ngamanyala uphikile. Mangele yazi ngiyaxolisa ngesenzo sami. Ngiyabonga nje futhi uthulile wazi wayigcina itholile ingane yethu lapho khona. Ngiyaxolisa kakhulu. Umi nje lesithombe la yindawo. Hayibo ngizofuna bakhulisela ingane. Sebefuna ukuhamba nesomba hayi. Ukushutha. Yabona masimangele, yabona masimangele. Simangele sihlala ngicasula lo ngane. Yabona ngidakela ngempela. Hayi, yabona into le ihlanganisiwe. Yabona le ndoda yakho, yabona indoda yakho, yabona indoda yakho. Mfethu bungafanele ube harsh kanje. Ngibeyasho wena indaba ukhulekani lokhu umvuna menza izinto. Yabo sangishaja manje. Sikhona yazi ukuthi mina ngizosuka ngiyiyeke yonke le nto. Ngithola khuleka sisi. Unjani yena uright? Ish. Angapho. Yini manje ukwenze njani? Yabona nje umama lo amkhulisile wona ukumkhulisa ukuthi indlela amphethe nayo bakuthi. Ngisho emthethisa kuyabonakala ukuthi akudini ingane. Khulekani. Ayikubi she. Imisebenzi yakhe yonke le ngane yami izithola umzimba ongaka. Yabo singamtholi ngisho esitobhini. Asiphume nje kukhulekani. Njengamanje thina sesizozwa ngayo mngane ukuthi bathi bafika nini. Awuthi ima ongaqala uhamba. Uqala ukumphatha abantu kancane umntana wakho. Ngiyangitshela. Ngiyabona usizobhekana mngane kuzolunga. Bo. Hello.